Hey bekwasikela. Izinsiza zazokwashela. Abantwana ababili umngani nomngani. Ngikhuluma kakhulu. Ngathi abanishiyanisa amagama ababili. Enkulu. Ngibeke uxoxe. Ogogo abaningi ababegana indoda. Ngayixoxela ngakho khona lokho. Tikwakhona indoda ende uswala kahla. Ngibatshena lelizwe. Uthi nakho uthi uzophila sinda ndoda amadoda. Phawu. Tú también puedes cambiar la vida de miles de niños. Hazte socio de UNICEF. Te necesitamos.